Ake ngibingelele umhlaba wonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Igama umlekeleli wakambanjwa, impunga yesintu. Namuhla ngifisa ukuthi nje ke ngisike elijikayo mayelana nokubongwa komsebenzi. Kungabe into enhle oyitholile okholelwa ukuthi uyiphiwe yithongo lakini usufisa ukuyibonga. Ngokwesintu sethu nendabuko yethu, mawubuka ukubonga kuyinto enhle, kuyinto futhi efanele ukuthi yenziwe. Kuyinto futhi ekhombisa inhlonipho, kuyinto ekhombisa ukujabula, ujabulela leyo nto osuke uyiphiwa yilowo osuke kuphile. Kungabe umuntu ophilayo uma ekuphe okuthile, uma usubonga okanye udlulisa amazwi okubonga kuyena, ukajabule futhi abone ukuthi lo muntu umuntu ekufanele ukuthi ngimsize nangelinye ilanga. Kanjalo nasethongweni. Uma ithongo kukhona into enhle likuphe yona, kuyinto ebalekile ukuthi ulibonge ithongo ngokukwenzela leyo nto enhle ukuze lizokwazi ukuthi liphinde futhi likwenzele nangomuso. Naye inkinga ebakhona. Abantu abaningi bathi uma umuntu esebongile ethongweni okanye wabonga umsebenzi, akasabsaba nawo amathuba ukuthi akhule kulowo msebenzi. Namuhla ngifisa ukuthi ngikuchazele ukuthi yini enza lokho ukuthi ungasabi nawo manje amathuba ukuthi ukhule kuze kugcine sekuba sengathi manje ukubonga umsebenzi kuyinto engafanele nengalungile. Uma uzokwenza umsebenzi okanye uma kukhona inhlanhla ethile onayo, kubalekile okanye kuumsebenzi wakho wena njenganomuntu ukuthi ufune kuzuthola ukuthi lo msebenzi onawo okanye lento onayo enhle uyiphiwa ubani emathongweni akini. Uma kukuthi awazi ukuthi leyo nto uyiphiwa ubani, kusuke kubalekile kakhulu ukuthi uma usuzobonga umsebenzi ungagagula amagama abantu ngenkathi ushisa impepho. Ngesizathu sokuthi lo muntu lona okuyena okwenzela izinto uzosuka benokucasuka ukuthi wena ubiza abanye abantu ekubeni umsebenzi uphiwa uyena okanye leyo nto enhle uyiphiwa uyena. Ukhuluma kanjani ke ngenkathi ke manje usubonga umsebenzi? Uma kukuthi unaso isiqiniseko sokuthi umsebenzi uphiwa ubani, ngenkathi ushisa impepho okanye lona okushisela impepho, kusuke kubalekile ukuthi uma efika empepheni ngenkathi esekhuluma besabeka inkulumo ayibeke kanje. Athi wena sibanibani owenzela konke okuhle usibanibani. Okanye uma kuwena oshisela uthi ngikhuluma nawe thongo lami, okuwena ongenzela izinto ezinhle, okuwena ongikhanyiselayo nekuwena ongiphela umsebenzi. Ngithi ngiyabonga kakhulu ngokuthi ungikhanyisele ungiphe lo msebenzi. Ngiyacela ukuthi ke uphinde futhi nangomuso ungikhanyisele, ungakhathali, uphinde futhi ungibheke, ungivikele kukona konke okubo kusuke ngase kungehlele. Ngiyacela ukuthi makuvela amanye amathuba futhi empilweni, uqhubeke futhi ungikhanyisele. Uma ubuka lenkulumo le ozabe uyidlulisa ethongweni, inkulumo ekhomba ukubonga, kodwa manje futhi uyazicelela ukuthi ithongo liphinde futhi likukhulisele. Indlela obonga ngayo akufanele ubonge ngendlela yokuthi wena sewanele okanye uvezele ithongo engathi wena usafuna ukukhula. Uma ukhuluma nethongo lubonga, kubalekile ukulubonga bese uphinde futhi uzicelela ukuthi liphinde futhi likukhumbule, likwazi ukuthi liqhubeke likukhanyisele, uthole amanye amathuba empilweni. Lena yokuthi umsebenzi awubongwa ngiyimpunga yesintu ngiyaphikisana nako ngoba ukubonga kuyinto enhle kakhulu nenza ukuthi lowo muntu osuke kwenzela into ethile abone ukuthi wena uyingane ejabulayo ngezinto akwenzela zona. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi uma sibonga siphinde futhi sicele emathongweni asemakithi ukuthi asikhulisele. Uma futhi senza umsebenzi kubalekile ukuthi ungajaha ukugagula igama lomuntu kanti awazi ukuthi ngempela uyena yini lo okwenzela lezo zinto. Kunokuthi ugagula igama lomuntu kungcono ukhulume uthi wena ongenzela izinto ezinhle, nongipha umsebenzi, nongivulela amathuba, ongenzela konke okuhle. Ngithi ngiyabonga kuwena, ngiyacela ukuthi uphinde futhi uqhubeke ungikhulisele. Uma bafowethu soyibamba kanjalo, izinto zethu zohamba kahle. Kepha wena uma ufisa ukugagula igama lomuntu,
kobaluleka ukuthi uhambe uye kubantu abazokwazi ukuthi bakubhekele bese babuye bezokutshela manje ukuthi wena umsebenzi unikwa usibani bani. Angingageqa amagula ngoba angemuki. Uma ufisa ukuthola kabanzi ngezinye izinto ezithinta isintu, zikhona incwadi zami engizibhalayo esihloko sithi sithini isintu namava ahlabahlosile. Angibonge.